Asinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel Usiba LukaZulu. Kwisifundo sethu sanamhlanje sizobheka amagama amqondofana phecelezi synonyms. Ake sihambe-ke sithathe iy'bonelo ezimbalwa zamagama amqondofana. Igama lokuqala-ke sizolithatha igama elithi ukubelesela. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi ukufundekela. Igama lesibili-ke sizolibheka igama elithi ukubekelela. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi ukuqongelela. Igama lesithathu-ke sizolithatha igama elithi ububele. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi isihe noma isihawu. Igama lesine-ke sizolithatha igama elithi ukubheda. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi ukuhwema. Igama lesihlanu-ke sizolithatha igama elithi ukuboleka. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi ukuthekela noma ukutsheleka. Igama lesithupha esizolithatha igama elithi ukugcona. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi ukuchukuluza. Igama lesikhombisa-ke sizolithatha igama elithi ukudelela. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi ukuchwensa. Igama lesishiyagalombili esizolithatha igama elithi ukucwasa. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi ukubandlulula. Igama lokugcina-ke sizolithatha igama elithi ukuthengisa. Igama elimqondo ufana naleli igama elithi ukudayisa. Umbukiso wethu namhlanje sizowubamba khona lapha. Asiphinde sigxile ukuthi usubscribe ngaphansi kwa-YouTube channel, usho ukuphala kwakho lapha kuma-comment, uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo, siyavalelisa.